Besinazo. Ma, Hey mntanami, uyaphila? saphila ma. Uyaphila sisi. Kuhamba kanjani esikoleni? Hamba kahle. Ucabanga ukuthi uzokwenza kanjani kule semester? uNkulunkulu emuhle ngencothi kuzohamba kahle ma. Sibonge mntanami. Hey. Umuntu sesahlalela ukugula nje. Istress. Hey, khathazekile ngendaba kamfowenu mntanami. Angazi ngempela ukuthi ngenze kanjani indaba kaZenzo njengamanje. Uyinkinga mntanami ubhuti wakho. Sizomelwa yinhliziyo. Babakho akasakwazi nokufocus emsebenzini manje. Okokuqala, lo muntu uyeka isikole. Akasichazela ukuthi kwathiwa fanele size esikoleni. Akachaza ukuthi uqoshiwe esikoleni. Akachaza ukuthi licala lakhe lingane esikoleni. Ma, ngiyazi ukuthi uZenzo wenza izinto ezinhle. Kodwa ngiyacela ukuthi singamtholela usizo engalunga. Selisakhona nje kodwa usizo lingasiza uZenzo. Hayi ngigeza izandla mntanami. Ungcono ma uzama uhlule uzamile ngokuthi uhlale uthi-ke akuqhubeke ukwenzakalayo. Mntanami ngikhathele mina mfowenu. Ngikhathele. Angazi mntanami angazi. Nobabakho naye uyalekha manje emsebenzini. Kuzolunga ma. Ngisenethemba lokuthi uZenzo uzosizakala. Ngisazokwenza i-research. Ngibheke ukuthi yiphi i-rehab engamsiza ngokusheshsha. Hey mntanami, awuzame mina bese ngilahlele ithemba ngomfowenu. Ngizobe ngizama ukukhuluma nobabakho nami mayelana nalolu daba olushoyo. Ungakubanike loyo singibheke ma. Mngani usufikile. Ngiyamphila mngani Ngiyaphila. Ngiyaphila mngani. Hawu sawubona ma. Yawazanele njani sisi? Awusaphila manje njani? Hey, ngilawela iqolo mina mntanami. Kanjani kodwa abazali bakho? Akufani ma bayaphila. Hayi abaphila sisi abaphila. Ngikhohlwe ibuko lapha ekamereni bengithi ngizofunda iBhayibheli. Oze nginike isikhathi ngizofundela lapha ekamereni. Wesinazo? Ma, Uzosiza kwenze nanguzanele ijuice. yebo ma. Yebo-ke. Ngisathi kuyoqabalala. Kulungile ma. Ekusebo lo sengikangaka kule sport ithe sohlana kusona anishayise majitha ngilinde Hamnganisele lapho nje ngifuna ukukela isigaxa sendaba. Besazi isigaxa. Wenze njani mngani ngiphuthuma? Ngana uthi ukwehlisa kancane ngejuice. Okay ke mngani. Indaba la imozenzo. uZenzo. Yebo mngani. uZenzo wenzeni manje mngani? Izolo bengifikelela endlini ngithi ngizoyibukela iTV. Ngifica uZenzo uyasmayela ubukana nefoni yambona ukuthi ujabule. Mengimbuza ukuthi yini lemjabulisa kangaka uyangitshela ukuthi ubuka isithombe sakho. Isithombe sami. Uthi usithathe isithombe sami mngani? Anginalo ulwazi lokuthi isithombe sakho usithathephi. Kodwa okubalekile uthi uZenzo uyakuthanda futhi ukubuka njengomakoti. Yo mngani ngeke ungangilingi uyazi ukuthi uZex engangibulala nokungibulala bengathola ngalento. Ngiyakwazi lokho mngani futhi ngiyazi ngani noZex. Kodwa ke mina bengidlulisa imessage. Yabona mngani emqombeni nami sekuduma lo mfana bathi uZex nje bekwale juice yakho ayisaphuze ngisho ukuphuzela. Mngani uyenza kanjani ngempela lento ngoba wazi kahle ukuthi uZex mengathola ngalento engangibulala ngisho ukungibulala. Angiphatheki uZenzo naye ngaba senkingeni. Mngani ngiyaxolisa bengingaqondile ukuphatha kahle. Mngani nami sengiphatheke kabi okuningi sokukhuluma efonini. Yes, shayisa izinto zabantu ndo.
sibamjida. Ziphi indoda, ziphi indoda, ziphi indoda. Ngishayisa izinto zabantu indoda. Time njani yaphila? Siyaphila Magwaza kunjani wami? Hayi akufani sikhona time. Hayi time into engibeka la time le ndaba ukufahla kwami njengoba wazi ngingafahla yabo. Ngiyakhumbula wangitshela uZanele. Yeah time manje uba ngibuyileke eDanyani time. Ngale yade ngihlala khona umphakathi uyangixosha indaba ukuthi ngidayisa idakamizwa. Ngiyakuzwa Magwaza. Uplani wakho uthini Magwaza? Cha ngokwami time bengithi ngoba ngibuyile vele ukuthi ngishift mhlambe ke ngingapha kwamamncane ngoba vele kuyashoveka nangakhona ngiqhubeke nomshovo. Entabeni zokhashamba lapha eBackville kwamamncane. Ababaninganga abantu abasebenzisa iCrystal Man. Newung abantu abaningi basebenzisa ugwayi ohlaza. So ibhizinisi lethu lingalimi. Hayibo. Time mawuthi ibhizinisi lethu uchaza ukuthini? Magwaza. Kuningi engikutshelanga. Leli business lifaka abantu abaningi. uMageba sisebenza naye leli business. Uzenzo Sikhakhane sisebenza naye. Ngiyaxolisa nokungafiki ngizokubona. Lokho kwaba iphutha elikhulu. Uthini ngoMageba? Ngoba naka akazafike ngisho ejele ukuzongibhesuka. Ndodana. Bekuzoshayisana olayini. Lo msebenzi bayawazi uthusi. Ukuthi ngihlangene nabo oMageba. Singaboshwa izandla ngenyawo. Ngesiphinde sibone. Bengizela uxolo ngibeka amabili. Bengizela uxolo ngibeka amabili. Hlele ngikubona uhamba nabangani. Yazi babe ubukeka ungekho right namhlanje indaba. Ngicabanga Dalama ngikho right kodwa ngimapha ngichazela. Dalama ngicabanga ngithe mangifika izolo endlaleni yo nole indlela sixabane naye ngayo manje isithana sami yo. Ngicabanga uze wakufaka nawe. Ukuthi ngenzeni? Angithi mama angithi uyena waxoxa ekhaya ukuze ugcine ungasahlali nathi. Magwaza. Ngiyacabanga ukuthi nawe uzofunela kalutho ubuye la ekhaya. NjengoZanele. Uzama ukuphusha umshikashika usungala. Mina time anginankinga nokuthi ngitheshe nawe. Umshovu ungaqhubeka ngokuphusha. Into engayifuni ukusebenzisana noMageba. Angihlanganisi lutho noMageba. Njengoba sengazi ukuthi umsebenzi uphethwe uwena. Ngiyakuzwa ndodana yami. Ngiyakuthembisa ukuthi ngitshela uMageba sizama ukuthelelana namanzi. Siqhubekeni nomsebenzi. Engakuthandi futhi kakhulu ngizothanda ukuthi uqoshise khona. Angithandi ukuthi ungifonele ngesikhathi ngisemsebenzini epolice station. Nginabanye abasebenzi esisebenza nabo. Ngiyakuzwa time igcwele. Uyazi ubungozi bama-drugs ukuthi kungapholela lapho. Yabona mfana wami la ekhaya kwaSikhakhane. Akekho namunye owatholakala edayisa idakamizwa.
mina ngikhanda shisa insimbi ngibambishisa ngibuze konjof kogatsheni mina bengibajimisa mina ngikhanda shisa insimbi ngibambishisa ngibuze konjof kogatsheni mina bengibajimisa mina ngikhanda shisa insimbi ngibambishisa ngibuze konjof kogatsheni mina bengibajimisa kwasebenzekayo khila ndoda njalo bukela-ke njalo ngoba nani nefoni sisinayo mfethu asivele siphuthumise kumagebe ukuze asinike leshandise mfethu wena ngiqalelile mfethu ya mzekezela mfethu asiyimashise le foni singasapholisa amaseko yabo sivele siphuthumise masinyane kumagebe ngiyakuzwa khe asiphume siphi